WeMaJapan kuyoba nini nina nitshelwa kuthiwa anongilalela mangikhuluma noma ngingabukeka njengesilinyana kunina nize nisho nani nithi mina ngiyisilima kodwa anongilalela mangikhuluma. Uyabona lobo ubufakazi noma ake ngithi outcome i-outcome after umdonsiswano obekhona isikhathi eside la khona udunudunu ebefuna ukufeature uTyler. Ulive ebengiwenze I think kuThangi noma izolo la ngikhulume khona ngalolu daba ngathi mina kungenzeka ingaphumi ingoma kaMthandeni featuring uTyler. Akekho omunye umuntu oke washo lonto. Imina umuntu osho leyo nto ku live obunabantu abalako 300. Angitshela ngathi mina njengamanje imanagement kaTyler ayivumi noTyler. Ngantshela ngathi imanagement kaNtunsula kanye nemanagement kaTyler kunempikiswano kunomdonsiswano okhona mayelana nengoma. Ngaze ngantshela mina ngathi ngoku kaTyler uTyler akanankinga. Natshelwa yimina ngathi mina ngoku kaTyler funeke ngabe ingoma kade iphumile ngoba uTyler wavuma kuMthandeni udaba laseluma lapha kwi-management yakhe. Kunama terms and conditions abekwa yi-management kaTyler uNtunsula afike abenzima kakhulu kuye. Lezo ndaba zikhulunywe yimina kuThangi ku live ebengiwenzile ku TikTok. Leyo nto leyo ize yaphoqa ukuthi uNtunsula akathole uMahu ngoba uMahu ube easy to get. Uzokhumbula phela amaJapani ukuthi lengoma le yentombazane ikuyidemand kunina amaJapani. Lengoma aniceli niyayifuna. Ayikho futhi enye ingoma enizoyizwa noma ngathi imnandi kanjani ngaphandle kwengoma yentombazane. So uNtunsula uzizwe under pressure uma ngabe ebhekana nobunzima bukaTyler. Kwaphoqeleka ukuthi ngoba angeke ingaphumi lengoma enentombazane. So uye waphoqeleka ukuphindela emumva ayoyikhalela kugogo wakhe uMahu. Kwadlo ukuthi vele uMahu akanayo into etrendayo. Ingoma zakhe zamapiyana azimenzeli lento ayenzelwa yiGucci. Zimnandi zona ziyadlalwa futhi ko Channel O zigcwele. Inkinga izinga lazo alifiki lapha kulela zinga le trend yeGucci. And uMahu washo wathi usengaphinda futhi ayikhiphe ingoma noNtunsula ngenxa ye-excitement yomsebenzi awubone ewenzelwa iGucci. Nakuke nangempela uMthandeni ucapitalizile wasebenzisa leyo opportunity. Naku manje uzokhipha ingoma noMahu. Walking on top of Mahu's words. So usuyabona ukuthi singomakhanya aswaqamba manga singomakhanya lutho thina aswaqamba manga thina sikhuluma iqiniso njoba linjalo nje kube kuwe ukuthi iqiniso uyalivuma noma uyaliphika. Nitshelwe yimina nina beningazi lutho nina beniloni nithi nilindele ingoma nidemand ingoma
beningabazi ubunzima uMthandeni abebhekene nabo obebenza ukuthi ingoma ingaphumi. Ngize nganitshela mina ngathi ingoma kwakufuneka iphume ekuqaleni kaOctober. Nizizwe ngami lezo ndaba lezo. Ngaze nganitshela ngathi u4 songs lo owaphumayo beku4 songs wokuzama ukunibambelela ukuthi ningaze niloni complaina kakhulu, akube khona enizobe nikubamba while besadonsisana nemanagement kaTyler. U4 songs nje kwakuyi bribe ukuthi ibani nibamba lokhu, ibani nizwa lokhu. U4 songs kwakuwe relevant ukuthi angibe abantu bengizwa ukuthi ngisakhona. So uzokhumbula ukuthi u4 songs awutrendanga, wakhipha isimemezelo wathi usezokhipha useqala ushuni wakhe omusha awubiza ngama-Woolies, nalokho kwangatrenda. Ingakho ke sephoqeleka ukuthi akalanda uMahu again akhiphe ingoma. Sho Ntoni, cela ungisize. Uyabona, alanda uMahu again bakhipha ingoma ngoba ingoma kade nayifuna. Uzizwa under pressure. Lento le engangisho nale ngisho manje have got nothing to do with ukutalapha uNtonsula. Akona umtalapho lo. Benginiputshuzela nje mina indaba ebeningazazi. Nina abalandeli bakaNtonsula benginiputshuzela nje. Ziningi vele nini indaba eningazazi zikaNtonsula. Kuningi okwenzeka kuNtonsula eningakwaziyo nina. SingoMakhanya sithuli sibhekile nje. Uyabona? Nako okunye nizoqala ukubuzwa ngathi. Ngoba ziningi izinto eningazaziyo nina. Nabalandeli nje kuphela. Indaba yenu iyimfeketho iqala ekubeni umlandeli igcina lapho. Akukho nina enikwazi ngoNtonsula nina. Into eniyazi ngoNtonsula yile suku ivele seyisemehlweni abantu. Seyikwi-public domain, wonke umuntu osuke seyazi. Ayikho nina into eniyazi ngoNtonsula. Nina nifani nathi thina uKhuzani, izinto ngoKhuzani sizazi ningakaboni lutho nina. Suke sesazi thina ukuthi kuyindlamlenze kwenzeka uA no B no C. So angeke nje emaJapani nize nilingane